Siyabingelela, siyathemba abantu bayaphila nathi siyaphila. Sibonga ukuthi nisinikeze ithuba lokukhuluma, sikhiphe nathi okwethu esikwaziyo nabangakwazi bazokufunda bekulalele. Bengifisa ukuthi futhi isifiso sami ukuthi uma bekulalela kube ukuthi bayithatha le advice ukuthi ubugebengu ungabibikho phakathi. Ungayiphilela nje ngaphandle kobugebengu mfethu. Ziningi izinto ezikhona manje emhlabeni. Ngibuya nestory la khona okufika khona ukuthi mina mangiboshiwe ngiyisiboshwa ejele, ngoba ngisuke ngiboshwa kunabantu abasuke bengithanda abangaphandle. Obani labo abantu abangithandayo? Izingane zami ziyangithanda, umuntu wami wengane zami uyangithanda, usisi wami, uma wami, nje ngabe ubani umuntu ongithanda, mhlawumbe ngisho abangani bami. So-ke ngoba kukanjalo wonke umuntu uma ezwe ukuthi ngiboshiwe, akekho ongafisa ukuthi ngiqhubeke ngiboshwe. Uma ngathiwa kuvela ithuba lokuthi kuthiwa ngiphume ejele, ngicabanga ukuthi bengalijabulela kakhulu, futhi kungaba yithuba lokuqala abangafisa ukuhlala kulona ukuthi bebelekelele ukuthi ngiphume ejele. So umuntu wasekhaya akekho ngeke eze ejabule mayezwe ukuthi ikhona enye indlela engaphuma ngayo ejele. Ngenze nje la umzekaliso, ngiboshiwe u-30 years, vele kulo 30 years ngizohlala 15 years. So kulo 15 years ungakapheli unyaka kube nento eqhamuka ethi kungenzeka ngiphume. Ayitshenwa mina loo nto leyo ne, itshenwa umuntu ongaphandle kulabo abantu engibabalile ukuthi laba bangithande basekhaya, ihlobo zami wathwala. Mhlambe betshene nje umuntu engithandana naye ukuthi hayi indoda yakho thina singayikhipha la, yabo, sisi wami singamkhipha, ukhulekano kaMthetho simkhiphise, why singamkhipha? Singamkhipha ngendlela yethu ebengaphandle. Njengoba ngichazile ukuthi uma umuntu ekuthanda and uboshiwe, ikhona indlela akayibona ukuthi engaphuma. Wenza ngani noma ngayiphi indlela yokuthi ugcine kwenzeke leyo nto. So laba ojele, laba basebenza ejele ngaphakathi, bagcina sebenza into engekho right, besebenzisa bethathe leyo advantage. Akithi sonke saze emajele. So uzokwethuka wena, awazi ngejele. Ejele nje ugwetshiwe, ayikho enye indlela yokuphuma ngaphandle kokuthi uqede isigwebo sakho. So ojele manje into abebenza phambili angazi noma manje bayenza, kodwa nje bakhona abayenzayo oyengafinyelela kuyena ojele. Mhlawumbe lento yestory engishoyo ukhona ongasho ngiyayazi nami lento ike yenzeka. So izinto ezenzakalayo lezo ngoba indaba thina suke siboshiwe lapha saza kwenza ngaphandle. Umuntu ongaphandle uyeza uyafika bamtshela umuntu wami engithandana ukuthi bangikhibe letha la inamba, abantu bafike ezongibona kuthiwa yini ubhuti uboshiwe, uye lo bosholile. Asiqali futhi lapha la, angithi uma uzovisit umuntu indlela zokumbona khona lokho kuthiwa A group no big group, yabo. Khona A group ila ukwazi ukuthi uhlale khona naye kanje phansi ngixoxe, but u big group la ukwazi ukumbuka efasteleni, mhlawumbe ukhulume ngefoni noma ukhulume ngale. So mhlawumbe vele ngisafika angabi nawo 6 months noma 3 months. Mayifika la uzongibona bayakubuza ngalo masuhamba wena, mina sengiyemaselini usihamba, awubhuti ubosholeni, hayi uboshiwe nje, ubosha into enganani, hayi awuyazi thina singamkhipha thina. Batshena wena wazi una ngejela kithi, wazi ukuthi vele usengaphuma makusho umuntu osebenza khona ngaphakathi. Letha la inamba yakho, ngizokufonela mina, ngizongenza ama-arrangement ukuthi lo ephume ejele uzophuma khululeka. Uyamnika, angithi uthanda mina nofuna ngiphume, nayi option phela manje ukuphuma ikhona. There's an opportunity manje. Wena uzwile ukuthi ngishabe ngentaha eminyaka u-30 years, lo muntu uzobuya after 15 years nanye indlela esheshayo. Hayi lo bazomkhipha, ake ngilale ukuthi bazomkhipha ngani. Uyayikhipha inamba uyamnikeza lo jele, uyahamba lo jele uyakufonela ngale, ukhuluma nawe ukuthi ngoba sizomkhipha phela namfane ngihlomule something, wena nginikeza ikheke noma mina nawe asenze lezi lento esicashile. While nami ngisazama indlela zokuthi ephuma, ngiyakuthembisa ngeke iphele lenyanga noma lo nyaka engaphumile. Angithi awazi wena ngejele, unale nkolelo ukuthi vele uzophuma ngoba kusho umuntu osebenza khona, kanti akukhona lokho. Ojele into abayenzayo, belale osisi bethu, belale intombi zethu, belale izingane zethu, belale everyone oyihlobo sethu ongazi ngejele ngenxa yokuthi ukukhathalele wena oboshiwe ukuthi ufuna uphume. So uyayibona lento ukuthi ayilimazi wena wedwa ukuboshwa.
Ukuboshwa kwami ejele akulimazi mina ngedwa, kulimaza nomuntu ongalenzile icala. Uyamajina lo muntu osebenzisa umzimba wakhe engathandi ngenxa ukuthi ukhathalelele wena usejele. Ujele uyasebenza okwakho ukuthi enze into akafundiswe yona, akatrainiwe ukuthi akayenze. Abatrainwanga laba bantu ukuthi bethathe iy'ntombi zabantu laba abasuke beboshiwe noma iy'ngane zabantu noma obani zabantu bey'khohlisa ukuthi bey'lale. Akukhona ukutrainwa lokho. Leya nto leyana iyicala, kufanele lento beyisukumele, lento beyibheke futhi beyibhekisise ngoba ujele unamandla okwenza noma yini ngesiboshwa uma singaphakathi ejele. So as much as nami ngingaphakathi ngingenayo amandla, ngiphuciwe vele uma usuboshiwe usuphucula ilungelo lakho. Vele nalo wesifazane usumphucila ilungelo lakho uyamlala. It's a rape kahle kahle. I-rape le mfethu. Fanele umuntu ojele benza fanele beboshwe nabezohlala khona lapho bezwe ukuthi kunjani. Yabo. So ojele bayayilala ke intombi zethu. So kahle kahle ngifuna ukuqaphelise ukuthiphisa abantu emakhaya ukuthi yebo bakhona ekhaya mhlawumbe umuntu oboshiwe egcekeni. Ungakhohliswa ujele ethi mina ngizomkhipha. Ayikho indlela yokukhipha umuntu ejele ngale. Uma sekuthiwa nje 2 days uzohlala njengoba unjalo ngeke ushintshe. Makuthiwa uzohlala 2 days bakusho njalo wona uzohlala. Ngisho nawe bekuthiwa umphathi wejele uthi ngiyakukhipha manje. Khipha ngaphansi kwani? Ngoba usugwetshiwe phela imanje ikugwebile manje. Wena uma usuphumela ngaphandle uphuma ngaliphi? Yena ezumphathi usayina lapho uthi usayina uphuma ngaliphi? Yabo ngoba phela isigwebo siyasho usekhona. Awukwazi. Wenze ama program everyday. Babathatha abantu bayabala ojele besebenzisa abantu besifazana abasuke bezovisita bebalale lapha. Wena uboshiwe ngapha uyabuya ngelanga usubuya ejele une-anger vele manje. Umuntu wakho mhlawumbe usugcina kumithisi noma begcina bethandana kwangampela ugcina ususala ngaphandle. Ngoba unazo zonke indlela manje ujele ukuthi maye nawe ekulahlise ngethemba lokuthi mina ngizophuma ejele. Ubone nawe ukuthi no, this time I have to take this man because vele lo wami usejele uzophuma kudala. Into yakhe igcinile lapha ngaphakathi. Ayisebenzi. Nami yami ngifuna ukuthi isebenze. Angisebenze nalo. Yabo? Mhlawumbe lo sengakukhandela nje ukuthi ngoba ulala nomuntu wakho mhlawumbe yabo uma khontela umuntu wakhe ufuna ukufakela mhlawumbe usengakubypassa kanjalo yabo mhlawumbe ngakusiza lapho but ekugcineni wena wazi ukuthi umuntu wakho wenza right ngaphandle. So ujele uthatha advantage. So umuntu akenza umsebenzi akaqashele wona ngoba leyo kulala intombi zabantu akukho right. Le nto le uma uthola umuntu uvula icala ukuthi ungilalile ngingenayo indlela yokuyivikela ngenxa ukuthi bekubona ukuthi uzosiza umuntu wami. Le nto le ifola under rape. Umrapeile ngoba yebo uvumile kodwa usebenzisa izinsiza kusebenza sikahulumeni, wasebenzisa isithunzi sikahulumeni. So kufanele bekuchithe. So yilokho ngingakuveza for now. Ngingaqayisa abantu. Akekho umuntu ogwetshiwe lapha eqala kabusha noma kuliphi ijele likhona eSouth Africa. Okuthiwa manje egwetshiwe uyaphuma manje ujele kusho ujele ukuthi ngizokukhiphela yena ngaphandle. Babukeni ningaloku ukuthi makho umuntu oboshiwe ekhaya uboshiwe nje kuvume ukuthi uboshiwe ugwetshiwe futhi uzophuma nje makufika isikhathi sokuthi ephuma ukuthi uNkulunkulu umgcinile. Siyabonga.